Ngisho nakubo imbali ingani bagwinya bona kuqala amaganu andubana bawedlulisele kundlu emnyama. Kume nhlamvana yokufa yabhebhedeka umhlaba wonke. Siyowuchama siwuphuze maqede sichithekelwe inyongo. Kasiyophuza umdala inyongo singobani thina esandleni sombumbi. Nina-ke ndlu yaseNtshonalanga seyiyodibana esikhaleni sikaNtombela. Kalikho elazigodi emhlane liyeze ehayidesi ichibi lomlilo elingaphezu kwekhorona. Siyacela-ke Nkosi xegisa isigwebo kubuhlungu. Ingani noJesu esebhekene nokufa wathi mayedlule le nkonzo kumina baba kepha ngentando yakho. Siyacela baba isizwe siseyinhlungwini. Yebo khona luhambo lwendlela. Isehlakalo sinye ngasinye kumele sifezeke andubana umhlaba ugoqwe. Zindlala eziningi, yizifo eziningi, yizimanga emabandleni, konke njengokulandelana kwakho. Kepha sesifike lapho nomkhulu semncane khona sekubonakala usungawugoqa noma yinini umhlaba ngokucwayiza kweso. Thatha udumo lwakho Nkosi. Azigqize qhakala izimpumputhe ziyabuzana sikwenzeni mdali. Phaphama mhlaba isikhathi sisondele kudala wendlala umhlaba sewuyogoqwa. Lezi izibonakaliso zokuphela komhlaba.